Kwenzakaleni? Ngabe konke kuhamba kahle ngimone ecasukile. Hayi cha gogo akunalutho. Gogo uRivat uyangifonela ngiyiphendule. Hayi kulungile. Ngicabanga ukuthi njengoba efona ngalesikhathi khonto ebalekile. Yebo. Yeah Rivat uthini? Lela kwenze njani ubungalele kwenze njani? Cha ngivukile indaba. Iphimbo lakho alizwakali nje likahle. Indaba kwenze njani? Yebo Lela. Ngithola ama-order ama-cupcake awu-500 futhi bafuna ukuthi ngiwadelive kusasa ekuseni ngo-11. Hayibo. Nobhatha akekho lapho ukuthi angisize ubhale ivivinyo zakho ubaba yena uthi uzongisiza kodwa angazi ukuthi ngizokwenza kanjani yonke lento kulesi sikhathi. Angazi ukuthi ngiqalephi. Rivati phefumula ehlisa umoya ngikhona. Uyezwa? Ithi ngikusize kulento ngiyeza manje. Uma sihlela kahle yonke into izobe isiphelile kusasa ekuseni ngesikhathi abasibekile. Uyezwa? Ungakhathazeki. Ithi ngikhuluma nogogo mase ngiyeza khona manje. Uyezwa? Ngiyabonga. Kuyangiduduza ukukhuluma nawe. Ngicela uzeke khona ngizokwenza yonke into mina. Kulungileke ngiyeza. Gogo uthi Kulungile ha noma ngingathi ushadile kodwa kunezinye izinto ezibalekile kumele ukuthi uzenze. uRivat uyakudinga. Khamba ke. Ngiyabonga gogo avumangalisa uyazi. Lalela. Uma ngabe uphadura ngesemnyaka umtshela kuhambisa. Yebo ngizokwenza njalo gogo afuna inhliziyo enhle. Hamba. Lila kusasa kuzobe kunomcimbi kaSaraswati noViraj lapha endlini bebungaza umshado wabo. Kodwa uma ngabe usisi wakho ekudinga ngalendlela ekudinga ngayo ngizocela kanjani ukuthi ubuye kusasa. Angicabanga ukuthi umqondo omuhle lo. Gogo. Kwenze njani akulaleki ngikwenzela ubisi olunet America. Cha bengicabanga ngomcimbi wakusasa nami vele bese ngiya ngasegumbini lami ngiyolala. Konje uthe kusasa ke sizoqala ngasikhathi sini konje kusasa. Gogo kumele iqale ngo-11 angithi ngoba sitshele wonke umuntu afike ngo-11. Oh ngo-11 kulungile. Durga? Yebo. Uye wamtshela kodwa ulila ngalomcimbi ozobulapha endlini. Cha gogo angaze ngikhulume lutho naye kwamanje. Angizange ngimcela usizo ngoba angifuni inkinga. Ngenzeka ukuthi akazi lutho. Yebo mtshele. Ngimtshele mina? Yebo qhubeka. Kulungile ngizomtshela. Uma ngabe uDurga engazange amazisi uzokwazi ngani ukuthi kusasa kunomcimbi lapha ekhaya futhi kumele ukuthi asheshe abuye. Kwanele. Chocolate faka kancane nje. Lela. Kusasa usuku olubalekile. Uma lama order deliver kusasa ngesikhathi. Kanti lo anti uthe uzongisiza ngebusiness lami. Ngempela. Uma ngenza kanjalo yazi ngakuhle kanjani. Ngiyathemba ngempela ukuthi ngelinye ilanga uzowakha ibusiness lakho eliyophumelela. Mase sokhokha zonke izikwelede zalo yasalonke loyana. Futhi okubaleke kunakho konke ukuthi umsebenzi osemahlombe kababa uzoncipha. Ngoba phela awungitshela ngaphandle kwethu ubani omunye ozoba khona ukusekela abazali. Futhi bheka nje yithi kumele senze amaphupho ethu afezeke. Okungenani kumele ukwazi ukuthi uzimele. Futhi ngiyazi ukuthi uzoba usomabhizinisi ozimele ophumelele. Ngingangena. Woza baba. Yeah, naleke ikofi elishisayo. Ngiyabonga. Hayi yinhle indlela eniqala ngayo. Awungitshele, yini obuyitshela usisi wakho omncane? Cha baba. Angimaluleki ngalutho. Kodwa wena wawuthi intombazane ayikwazi ukuqonda yonke into ngaso sonke isikhathi, kodwa emva komshado ukwazi ukuqonda yonke into. Nami ngiyavuma manje. Lela. Ngicela njalo hlala umeseke usisi wakho omncane.
futhi umtshele nezinto ezinhle ngokunjalo, ha? Kungathi aqhamuka umuntu lana. Anginendaba nje nabo. Lila, kodwa uvungithemba kakhulu. Awubuke nje, inyaka engiyifake kuyona. Lila, Rivati senzani manje? Kukhona into ewile yini? Cha, ngibuka nje. Hayi ngeke, khona into ewile mina ngizwile phela iyiwa phansi. Cha Lila, nami ngizolungisa inhlama sobe sesiyithele itshene ke angithi. Kulungile akusikhonzeni. Kuzophela. Rivati. Lamakeke aze anuka kamunandi uyawezwa kodwa asiwafake nje uicingi mase sivele siyawayeka athi kuphola. Yebo. Hey. Nalite. Shiyani konke lokho njengamanje phumani ngaphandle. Intombazane eshadile ayihlala endlini kamama wayo isikhathi eside bazothina basemzini wayo. Sokuhlela konke lokho, ha? Wena nje hamba ngokusheshsha. Lila, uma uqinisile, phuza itiye lakho bese uyagoduka. Thina soqedela la. Ini isiphumule asiqoqe qala. Cha, mina nobaba sokwenza lokho. Kulungile. Angikhumule lana. Uqinisekile ukuthi uzokwenza? Yebo. Kulungile. Rivati. Iring kabalan. Iring yagolide lena. Ekabani ngempela? Rivati. Ekabani le ringi? Rivati. Ngiyakubuza nje. Ingabe iringi yakho lena? Rivati khona ukunika le ringi yini na? Hayi bonke sami, sokhona umuntu othandana naye yini futhi? Bheka Rivati. Lokho kwenzeka ngokudlule, sakwazi ukuthi sikulungise. Ungakhathazeki, ivela ungitshela ukuthi kwenzakaleni wena. Nginika uVikrant. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.